Mostly ama-motivational speakers that also live what they talk about. And unencwadi is more than 14 now. He's working on number 15. That's correct, Ah, yes. I wonder. Remember, when it's good, it doesn't have to end. So he will keep writing for as long as we are also buying and learning from incwadi zakhe. Here we have an author, a motivational speaker also as well, and a professional. Thulani Gumede, over to you on Monday Motivation. Yo mfethu, message namhlanje ngi-excited ngayo 'cause ngithe ngisayi-prepare nje for about a week or so and ngabona uNkulunkulu elode econfirma ngabantu abahlukahlukene. Isihloko sami sanamhlanje sithi "Mountains and Valleys". "Mountains and Valleys, same God throughout." That is the subtitle. UNkulunkulu uyafana noNkulunkulu osuku sesicongweni entabeni noNkulunkulu osuku sophansi kubo ngathi izinto zakhe ayihambe kahle, uNkulunkulu usuke esafana. The reason why ngifuna sikhulume ngale nkulumo yanamhlanje, mfethu, kunabantu abaningi engicabanga ukuthi uNkulunkulu uzoba deliver from their past victories. I-victory is a beautiful thing, but khona abanye abantu asebebanjwe ispirit se-victory ukuthi uNkulunkulu wake wamkhuphula entweni ethile, waba successful. Now leyo nto leyo isiba yi-hindrance kuwena because every time uNkulunkulu efuna ukuhamba nawe, you keep looking back kulezi zinto ezinhle uNkulunkulu azenza in the past. Every time uNkulunkulu efuna ukwenza something new nawe, kubukeka ngazuthi khona lento endala uNkulunkulu ayenza enhle esekubambile, uthola ukuthi awusakwazi ukuqhubeka noNkulunkulu. Ngizokwenza isibonelo, mfethu. Abantu abaningi bayamazi uMichael Jackson. When you read ngoMichael Jackson, khona into ebuhlungu eyenzeka kuyena ukuthi i-album yakhe yokuqala, i-Thriller, kuthiwa that was i-album yaba successful kakhulu kunawo wonke ama-album ake abakhona, but i-challenge ngaleyo nto ukuthi yonke i-album uMichael Jackson ayikhipha, bathi ubehleze eqhathanisa nale album yokuqala, and because the first album yayi-successful kakhulu, onke ama-successes kaMichael Jackson noma ukuphumelela kwakhe ngamanye ama-album kwase kungasamfikisi kuleyo ndawo 'cause ebengafiki kule success yokuqala. Yeah, album. Ibethi album iphumile, noma ibad noma yini, kuthiwa, "Wow, this album is doing well," but athi uma ebuka ama-numbers, abuke i-album yakhe yokuqala, athi, "No, this album ayihlangani nale." The reason why I'm saying that, mfethu, kuthiwa waze waba depressed ngenxa yokulode eqhathanisa le success. When God does something kuwena, it's good to look back and be energized ukuthi God did it. It means uNkulunkulu angaphinda kwenze. But be careful ukuthi ubambelele kwi-success yakho endala. Khona abantu, mfethu, aba-depressed njengamanje. I'm not a psychologist, but let me say this: khona abantu aba-depressed ushawa ukuthi wathi ekhiphe i-album yokuqala noma ingoma yakho yokuqala yahlukanisa unyaka, wathi ekhiphe esibili, esengena estudio manje, use-under pressure 'cause usefuna ukukhiqiza enye ingoma ezohlukanisa unyaka, athi uyayikhipha ingoma engabe ngisho naku-top 10. Thulani. So it happens, mfethu, ukuthi ube kwi-mountain peak. Mountains and valleys. Ube kwi-mountain peak, uNkulunkulu enze something great ngawe, but from that kube khona ukuthi kufanele wehlele ezansi. uNkulunkulu ufuna ukuyokugibeza enye intaba, but before uNkulunkulu ekugibeza enye intaba, kuzomele wehle intaba okuyo, and abantu abaningi yabalimaza loo nto. That's why uthola ukuthi sinabantu abaningi ubambelele ekutheni, "Hey, mina mfethu, uNkulunkulu wake wenza something great, ngake ngaruna ibhizinisi elikhulu. Mina mfethu, I was once kwi-position ethile." Akasabuki la ekhona ukuthi uNkulunkulu is still at work. And kubo ngazi ukuthi manje where I am, God has rejected me or he has deserted me because I was once kwi-mountain peak. Abanye abantu, mfethu, balinyazwa ukuthi khona abantu engibaziyo, mfethu, and I'm not undermining their pain, psychologically ushawe ukuthi kubo eprimary bamfundisa kuma-multiracial schools, high school bambuyisele ey'koleni zabantu. So I was once at the mountain peak, manje sengikuma-valleys. Awusarekhava. And leyo nto, mfethu, iyashaya. Ngicela ukudlula, mfethu, kule nto. Mhlawumbe ngisalapho, vuma, ngike ngabona abantu aba-gifted, mfethu, bebanjwe ukuthi uNkulunkulu wake wabafaka waletha ijuba, bayibiza nge-manifestation, bayibize ngejuba. Ngathi ngishumayela, kwehla ijuba, people were impacted greatly, the mighty Holy Spirit was at work. Uthola ukuthi 10 years later lo muntu usabambelela ukuthi, "Hey, mina ngake ngashumayela." Ukuthi what is God doing right now? Kungenzeka ukuthi ijuba libonakale, there's no manifestation, but never make a mistake uku-undermine ukuthi la ngikhona because ngake ngashumayela 10 years ago, kwenzeka izinto ey'thile, right now nothing is happening, that means God is not there. No, God is there. Mountains peak, kuma-valleys, mfethu, God is the same. Uthi uMandela, mfethu, kwenye iquote esimazi kakhulu, uthi, "I've realized something, ukuthi after climbing a great hill, one finds that there are many other hills to climb." Climb. Okusho ukuthi ngenkathi usasesicongweni. Ngeke mfethu uthi usesicongweni ukhuphukele kwesinye isicongo without ukwehla intaba uphinde uyonyuka. Khona umuntu owehlayo njengamanje ufeel ngathi, "How my life, mfethu, is a mess," kanti no, ngenkathi wehla kufanele uyokhuphuka enye intaba kwenye indawo. Vuma, sengizoconclude mfethu, let me do this. EBhayibhelini sithola mfethu indaba ye-transfiguration. UJesu unyuke nabafundi bakhe abambalwa. Uma befika entabeni kune-transfiguration, kuvela uMoses no-Elijah, they manifesting, and then uPeter, because he was one of those guys obesheshe akhulume, enze izinto ey'thile, uthi, "Ngicela sakhe amadokodo, let us create ama-shelters la at the mountain peak." Every theologian mfethu ekhuluma ngaleyo nto ithi the reason why uPeter ayefuna ukuthi kwakhiwe ama-shelters at the peak, it because he wanted to preserve their experience. It means mfethu we have there's an inclination kuthina sabantu or i-propensity for us to want to preserve izinto uNkulunkulu azenzayo, ukuthi let us preserve this thing. Kanti ngenkathi ube ne-encounter emnandi esontweni, kuzofana uphume ubuyele kwiboss yakho kungathi kuphatha kabi, ubuyele emsebenzini la ku-rough khona after having that experience at the mountain peak, kusazofana wehle. That's why uma ufunda iBhayibheli likhuluma nge-transfiguration, after they've had an encounter with the God mfethu, the mighty encounter at the peak, bayehla mfethu and sekufana badeliver amadimoni. Mhlambe if Jesus was not there, they were going to take this boy, but I'm just assuming this, I'm just creating a picture ukuthi mhlawumbe uJesu kube bengekho, bebezofuna ukuthatha lo mfana bagijime naye entabeni back, because that's where they saw the manifestation. And Jesus healed the boy kwivalley. Why did Jesus heal the boy kwivalley? Ubefuna ukumtshengisa ukuthi just because you had an encounter at the peak, never make a mistake of thinking ukuthi at the bottom kuma-valleys God is not there. UNkulunkulu healed the boy kuma-valleys ingekho i-encounter, i-manifestation, but he healed them. Mfethu, ngicela ukukhuluma nomuntu right now mfethu o-retrenched. Ngicela ukukhuluma nomuntu olahlekelwe umsebenzi ukuthi mfethu at the maku uya kwi-promotion, uNkulunkulu ekupromota, the same God osuke khona kwi-promotion, it's the same God osuke nawe uretrenchwa, uqanjelwa amanga emsebenzini. Oh madoda, the same God kuma-peaks, kuma-mountains and the valleys is the same God. Ngike ngafundela abafani bami mfethu Psalm 23 and uNkulunkulu wangishaya ngenye into ebengayinakile mfethu. As I was teaching them about Psalms 23, abafana abancane, ngabuka le ndawo uthi, "Even though I walk through the darkness of valleys, I will fear no evil, for you are with me." The question, Vuma mfethu, sengiconclude, why would God allow somebody to walk through the darkest valleys? But the thing about that, ukuthi even though you walk through the valleys are dark, God is with you. Oh, Vuma, I think that's a powerful thing. Ukuthi the mighty God will allow somebody to walk through the darkest valleys. We think God will be with us kuma valleys, kuma peaks kuphela, and then kuma valleys is not with us. But the Bible says, "Even though I walk through the valleys of death, noma darkness, I will fear no evil, for you are with me." Right now somebody is retrenched. Right now somebody mfethu izinto ziyabheda ukuma valleys. Never make a mistake of thinking God is not with you. God is with you because God unawe kuma peak nakuma valleys. Ukuthi awuyifeel experience, awuyifeel the euphoria, you don't feel the manifestation. Never make a mistake of doubting the presence of God kuma valleys. God is with you right now. Ungabambeleli ey'ntweni uNkulunkulu. Yes, take ama testimonies, but don't fall for lento ukuthi usulodwa ucabanga ukuthi uNkulunkulu wayinawe 10 years ago when there were manifestations. God is with you even right now. God is love. Thulani, yeah, community.